Siphinde sibingelele futhi bazalwane kwelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Kuyintokozo njalo bazalwane ukuthi sikhulume ndawonye indaba ezinhle ezimnandi zombuso kaNkulunkulu. Inhloso ngale channel iTheocracy Networking Embassy ukuba sihlole izwi kaNkulunkulu, sizazi kangcono ngendlela uNkulunkulu asazi ngayo. Sambulelwe yena, sambulelwe inkosi yethu Jesu Kristu, sambulelwe thina ukuthi singobani kuye. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane egameni lenkosi uJesu. Mhlambe lokho sokuzwile ma ususizakele nawe futhi ungakudlulisela kwabanye ukuthi nabo basizakale. Ngifisa ke kule video bazalwane egameni kaJesu kuba sikhulume ngaphansi kwesihloko esithi uyini umbuso kaNkulunkulu. What is the kingdom of God? What is God's kingdom? Uyini umbuso kaNkulunkulu? Sesikhulumile bazalwane ilanguage lena abayikhulumayo abaningi abazalwane ukuthi singabombuso kaNkulunkulu, sisembusweni kaNkulunkulu, siwumbuso kaNkulunkulu. Uma ngabe kunjalo siyayiqonda into esishoyo ukuthi masithi siwumbuso kaNkulunkulu, singabombuso kaNkulunkulu, sisembusweni kaNkulunkulu, siyaqonda lokho ukuthi masikhuluma ngombuso sikhuluma ngani. Andukuba ke sifinyelele ekuthenini sispecify ukuthi umbuso kaNkulunkulu. Andukuba sifinyele lapho ake siqale ke manje sihlaziye igama elithi uyini umbuso. Sikhulume nje ngombuso wodwa. Uma ngabe ukhuluma ngombuso ukhuluma ngani? Uma ukhuluma ngombuso sizofunda izwi lenkosi bazalwane. uMark chapter 12 from verse 28 to 31 lifundeka kanje. Kwase kusondela omunye wababhali owayebezwile bebuza eqonda ukuthi wayebaphendule kahle. Wambuza wathi, ngumuphi umyalo wokuqala kuyo yonke na? Verse 29 uJesu waphendula wathi, owokuqala ngowokuthi, yizwa Israyeli, inkosi uNkulunkulu wethu inkosi yinye. Yizwa Israyeli, inkosi uNkulunkulu inkosi yinye. Then umyalo ke manje useqale waveza inkosi, waveza nama subject, uveza manje the king, uveza nabantu ababuswa abangaphansi kwale nkosi. Uveza the king, inkosi, the Lord, the master. Uveza manje ukuthi inye inkosi. Useveza nabantu ababuswa ile nkosi abangaphansi kwale nkosi. Sesizozwa kokwesithathu manje ukuthi khona umthetho le nkosi ebusa ngayo laba bantu. Verse 30 useyaphendula ke manje, uyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngawo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo onke amandla akho. Umthetho wokuqala lawo. Wesibili, wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Awukho omunye umyalo omkhulu kunale. Yini umbuso? If we speak of the kingdom, what are we talking about? Uma sikhuluma ngombuso sikhuluma ngani? Umbuso nazi izinto okufanele ukuthi ube nazo. Uma ukhuluma ngombuso nazi izinto ezenza umbuso ube umbuso. Kumele kube neking, inkosi. Kumele kube nabantu ababuswa ile nkosi. Kumele kube nemithetho inkosi ebusa ngayo laba bantu. Laba bantu bangabantu bayo inkosi, bangama subject kuyo. Sichaza ini? Sichaza umbuso. Right?
Sifuna manje ukuthola ukuthi-ke uyini umbuso kaNkulunkulu. Uyini umbuso kaNkulunkulu. Mhlambe futhi besingadlula sibuze ukuthi ungubani umbuso kaNkulunkulu mase sifinyelela eqondeni lokupheleleyo. Singasho ukuthi uyini, sithi ungubani. Okay? Right. Sizobheka kule verse ke esilifundile. Leli verse esilifundile sithola ukuthi uverse 29 uJesu waphendula wathi, owokuqala ngokuthi yizwa Israyeli, inkosi uNkulunkulu wethu inkosi yinye. Uyabaklarifyela manje ukuthi inkosi yinye, inkosi uNkulunkulu, inkosi uNkulunkulu. Abantu bayo uIsrayeli. uIsrayeli unenkosi enguNkulunkulu. Siyakhumbula lapha encwadini kaSamuel mabe ngasafuni ukubuswa uNkulunkulu, sebefuna ukuthi kukhethwe inkosi phakathi kwabo engumuntu njengabo, balingise ezinye izizwe. Kanti uNkulunkulu direct ubeyinkosi yabo, uyinkosi yabo. Wayeyinkosi yabo, manje sebefuna ukuthi kungabi uNkulunkulu obabusayo direct. Ithi inkosi uJesu yizwa Israyeli, inkosi yinye. Inkosi uNkulunkulu wethu, inkosi uNkulunkulu wethu. Uzifaka phakathi noJesu. Inkosi uNkulunkulu wethu. Inkosi yinye. uJesu Kristu naye uyifaka phakathi. Now, uthini kumthetho ke walenkosi uNkulunkulu eyodwa, inkosi yinye? Uthini umthetho wayo kulaba bantu ebabusayo abawu-Israyeli? Lalela-ke uverse 30, uyithanda inkosi. Inkosi ubani? uNkulunkulu wakho Israyeli. Uyithanda inkosi uNkulunkulu wakho Israyeli. Kanti ngasenhla uveze ukuthi inkosi uNkulunkulu wethu uJesu eyifaka naye phakathi. Uyithanda lenkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Ngayo yonke inhliziyo yakho. Akekho omunye ozophinda umthande njengenkosi yakho. Akekho omunye umuntu ozoqhamuka athatha indawo, athola isipesana esincane, athola ikamera elincane enhliziyweni yakho. No. Ngayo yonke inhliziyo yakho Israyeli. Umyalo omkhulu lona. Nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo wonke amandla akho. Yes, nangawo wonke umphefumulo wakho. Kusho ukuthi ubuwena bonke kumele kuthandwe lenkosi. To love is to obey. Ukuyithanda inkosi kusho ukuyilalela. uJohn chapter 14 ngithi uverse 25 ithi inkosi uJesu, ma umuntu engithanda, he obeys my commands. Ugcina ini? Imiyalo yami. uJohn chapter 14 verse 25 mangaphosisi, right? Noma ubani verse 15, sorry. John 14 verse 15. Uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. Uyithanda inkosi uNkulunkulu wakho. Igama elithi uyithanda lisho ukuthi you must obey. You obey. Ubona kanjani ukuthi umuntu uyayithanda inkosi uNkulunkulu? Ubona ngokuthi aligcine, ayenze imiyalo. Uthini kumyalo lana? Uthi asiyithande inkosi uNkulunkulu, kusho ukuthi asigcine konke uNkulunkulu asiyala ngakho. Asikwenze konke uNkulunkulu asiyala ngakho. Asimlalele. Ukulalela kusho ukuyenza into uNkulunkulu ayishilo, umyalo asiyale ngawo. Wena Israyeli uyisizwe sakhe.
noma yini ayisho uNkulunkulu uyinkosi yakho, mlalele, gcina, yenza konke uNkulunkulu akushilo. Kingdom ke leyo bazalwane. Enye into esithola kwi-kingdom, kufuneke kube ne-territory, indawo la inkosi ihlala khona, bese kuba nendawo la ama-subject ayinkosi ehlala khona, i-territory. Now inkosi inesigodlo sayo, palace, inomuzi wayo, inendawo yayo la ihlala khona. Now bese kuthi abantu nabo banendawo, then indawo yabantu la behlala khona kuseyindawo yayo inkosi, kodwa yona mawuyifuna inendawo ngqo la itholakala khona esigodlweni sayo. Mangabethi umuntu ngidinga ukubona inkosi, ngifuna ukubonana nenkosi, ngidinga ukuya kuyo ngiyoyibona la ikhona, inendawo la itholakala khona. Then ukhuluma umuntu ubuza abantu ababuswa yile nkosi emphakathini la behleli khona, right? I-territory uma ukhuluma ngombuso kumele ibe khona la inkosi ihlala khona, la inkosi futhi ibusa khona, la abantu ababuswa inkosi bekhona. Right, sesiza-ke manje ephuzini-ke lo mbuso kaNkulunkulu, ngoba kusho ukuthi ikhona eminye imibuso, kodwa lo specifically esikhuluma ngawo okaNkulunkulu. Inkosi inguNkulunkulu qo. Uma ngabe inkosi inguNkulunkulu, abantu ababusayo yibo bonke abaphendukile, bakholwa inkosi uJesu, bayivuma inkosi uJesu, bayamukela ukuthi woza Jesu uzosibusa, wena uyinkosi Jesu Kristu, uyasibusa, sibuse, siyavuma ukuthi usibuse, singabe sisaba amakhosi ethu kithi, singazibusi thina, kodwa sibuswe nguwe Nkosi uJesu. Then-ke inkosi uNkulunkulu iba-ke isibusa labo bantu, ibabusa ngemiyalo enikezwe yafundiswa inkosi uJesu. Ikithe inkosi uJesu nibafundisa ukugcina konke nginiyale ngakho, isinikeza imiyalo yombuso. Iphinde ithi inkosi uJesu, konke ngikushoyo ngikuthathe kuBaba, engikwenzayo ngikubona uBaba ekwenza. Right? Ukephi uBaba? uBaba usezulwini, i-territory yakhe eyinkosi uhlele ezulwini. Ingakho-ke umbuso kaNkulunkulu, abantu ababuswa uNkulunkulu, umbuso ovela ezulwini, umbuso wezulu. Why kuspecify ukuthi owezulu? Ingoba khona umbuso wobumnyama, khona umbuso wesihogo, umbuso wokwalasha, khona imibuso yabantu. But lo okhulunywa ngawo lana umbuso wasezulwini, umbuso wezulu. Umbuso wezulu, izulu indawo la inkosi uNkulunkulu ehlele khona. Then-ke laba abantu ababuswa uNkulunkulu, then uma bethatha imiyalo yenkosi enguNkulunkulu eza ngenkosi uJesu Kristu, uma beyithatha leyo miyalo ibenza ukuthi bona babe umbuso kaNkulunkulu kuNkulunkulu, babe umbuso obuswa uNkulunkulu, ngenxa ukuthi bathatha imiyalo kaNkulunkulu oyinkosi. Then bewuthatha ngenkosi uJesu Kristu, befundiswa inkosi uJesu Kristu, efundisa ngoMoya oNgcwele. Babeyithatha le miyalo lena ibenza ukuthi babe ngamakhosi. Bakephi laba bantu? Babekwe emhlabeni, i-territory. Babekwe kuphi? Emhlabeni. Uma ngabe bebekwe emhlabeni, bona uqobo sebengababusi. Babusa kuphi? Emhlabeni. I-territory yabo umhlaba okumele babuse kuwo. Inkosi uNkulunkulu ihlele ezulwini, i-territory yayo. Kunezingelosi, kunama-subjects
kunezidalwa, kunabantu, kunokuphila okukhona inkosi uNkulunkulu ebusa khona. Ingakho kunengilosi eyisezulwini ezingcwele, right? But umhlaba iterritory yayo inkosi uNkulunkulu, kodwa yayisithatha ke manje abantu bayo ukuthi kulowa mhlaba hambani niyongibusela, hambani niyobusa khona, kodwa nibusa ngaphansi kwami, nibusa ngendlela yami, nibusa ngemithetho yami. So ke umhlaba iterritory la uNkulunkulu ebeke khona abantu ukuthi babuse, kodwa bengazibuseli ngeyabo ingqondo, ngeyabo i-idea, ngokwabo ukucabanga, kodwa bebusa ngokuthatha, ngokugcina amazwi, imiyalo yenkosi enkulu, inkosi uNkulunkulu. Lokho ngifuna ukusho bazalwane, uma sithi-ke umbuso kaNkulunkulu, sikhuluma ngabantu ababuswa uNkulunkulu ngoba bekholwa inkosi uJesu oyinkosi yamakhosi. Then inkosi uJesu ifundisa imiyalo yenkosi uNkulunkulu. Then laba bantu-ke bayayithatha le miyalo, baphila ngayo, bahamba ngayo, konke abakwenzayo baqondiswa, bagayidwa yiyo le miyalo. Then-ke nabo-ke ngenxa yalokho leso senzo sabo uyajabula uNkulunkulu oyinkosi phezu kwakho konke. Then bese-ke ebagunyaza, eba-authorize ukuthi nabo babe ngamakhosi. Ngayo le miyalo abayigcinile, wajabula uNkulunkulu, bazobusa ngayo, kodwa indawo abazobusa kuyo isemhlabeni. Njengamanje-ke bazalwane, kwalimala-ke lokho kubusa. Lokho kubusa komuntu ebusa emhlabeni kwalimala ngenxa yokungena kwani kwesono. Sekufuneka kwenziwe i-restoration, ukubuyiselwa. Umuntu asuswe embusweni wobumnyama, ngoba isono siwubumnyama, isono sizala ukufa. Asuswe embusweni wokufa, wobhubha, wobumnyama, abuyiselwe embusweni kaNkulunkulu ophezu konke ophilayo, embusweni wokukhanya, embusweni wokuphila, la kuphilwa khona. Abuye azogcina imiyalo. Since-ke kwangena isono emhlabeni, uNkulunkulu-ke wayesembula uhlelo lokuthi-ke akabuyise abantu ababuyisele kuye, so that bezomlalela futhi, bezogcina futhi imiyalo yakhe. Then bese bebuyela kwiposition ukuthi babe ngamakhosi. Njengamanje-ke umshikashika istruggle, umzabalazo wokubuyiswa kwabantu lana belahlekele khona, bedukele khona komunye umbuso, umbuso obumnyama. Bele babuyiselwe kwiposition efanele. Iterritory ebebebekwe kuyo eyumhlaba, i-asapwe to asap, iqhwagwe isitha sabo, ngenxa ukuthi sesibenze abantu bona, then bangamlalela, bangagcina imithetho yenkosi uNkulunkulu. Then uSathane wayesebaqhwaga iposition yabo neterritory yabo yokubusa emhlabeni, babuse umhlaba, babuse phezu komhlaba. Manje umuntu uyarestorishwa-ke ngoJesu Kristu, so that umuntu mase restorishiwe, abangavumanga ukuthi barestorishe, babuyiselwe ngokuthi bahlukane nesono, badele umbuso wobumnyama lo abawele kuwo, nesitha sabo esibaqhwagile, sabaqhwagela ukuthi bayoba ngama-subject embusweni waso isitha. Uma bengavumi ukushiya umbuso wesitha wobumnyama, umbuso wezwe, umbuso wokweduka, then kuzofika isikhathi-ke lapho-ke uNkulunkulu eqeda khona ngaleli qili elathatha, laqhwaga, laphuca ngobuqili umbuso nokubusa kumuntu obebekwe uNkulunkulu ukuba abe ngumbusi ephi khona emhlabeni. Uzolithatha leli qili uNkulunkulu alilahle, ayolinikeza
lalizobusa khona kodwa libusa ebuhlungwini, ekukhaleni, emlilweni waphakade, kuyisijeziso saphakade, that is uLucifer, uzolahlwa lapha esihogweni. Bese kuthi bonke abathande i-idea yakhe, umqondo, bonke abalandele ukucabanga kwakhe, uwenza kwakhe, then bazohamba naye bayolahlwa esihogweni. Bese bephela abantu abangalaleli emhlabeni. Umhlaba bese kulethwa abantu-ke abalalela uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu i-territory engumhlaba ubefuna ukuthi kuhlale umuntu onemithetho yakhe, ozobusa umhlaba ebusa ngemithetho yakhe. That is the extension of the kingdom of heaven. Umhlaba yilapho uNkulunkulu enabalalisa umbuso wakhe wasezulwini ukuthi unabalalele nasemhlabeni. Yabona uma kuthiwa iy'ntanga ziyanaba, ufaka uhlamvu lalo thanga bese liyanaba lihambe, selihamba lithole ezinye indawo uthanga. Then uNkulunkulu uyawu-extend umbuso wakhe ngokuthi laba bantu bamlalele, bayamthanda, bagcina imiyalo yakhe, bese bethatha imiyalo yakhe. Then uNkulunkulu ajabula, athokoze, bese ethi nawe ngifuna ukukuzwisa, ngifuna ukuphilisa kulento engiyiyo yokuthi mina ngiyinkosi uNkulunkulu, nawe ngifuna ube yinkosi, kube ngaphansi kwakho nama-subject ozowabusa, but umthetho wena njengenkosi ozobusa ngawo owami. So uNkulunkulu ufuna ukuzibona kumadodana akhe, kodwa amadodana akhe ebusa ngegunya lakhe ubaba uNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu lowo. Uyini umbuso kaNkulunkulu? Ungubani umbuso kaNkulunkulu? Bangobani abawumbuso kaNkulunkulu? Bonke abantu abazelwe kabusha basindiswa, bagcina imiyalo kaNkulunkulu, bathokozisa uNkulunkulu ophilayo ngempilo engcwele, bahlukana nakho konke okubi, benza konke okujabulisa uNkulunkulu. Labo bantu babizwa kuthiwa bawumbuso kaNkulunkulu, kuye futhi uNkulunkulu. Babuswa nguNkulunkulu ngemithetho kaNkulunkulu, ngenxa yokuthi benze lokho okufuna uNkulunkulu. Bonke. Usungabuyela emuva-ke manje kwenye odo engifundise kuyona ukuthi liyini izwe. Uyothola ukuthi-ke uma ukhuluma ngezwe ukhuluma ngabo bonke abantu abangenawo umthetho kaNkulunkulu. Yizwe lelo. Then umbuso kaNkulunkulu ungubani? Umbuso kaNkulunkulu uyini? Umbuso kaNkulunkulu yibo bonke abantu abanomthetho kaNkulunkulu bawugcine. Yibo bonke abantu abakholwa inkosi uJesu, abaphendukile, bazalwa kabusha, baba izidalwa ezintsha, abazelwe ngezwi likaNkulunkulu, abazelwe ngomoya nangamanzi, abazelwe ngomoya ongcwele kaNkulunkulu, abazelwe ngembewu yezwi kaNkulunkulu. Labo bantu bonke baba umbuso obuswa ubani? uNkulunkulu, ngemithetho yakhe uNkulunkulu, ngoba bayamthobela, bayamlalela, bayayigcina imiyalo yakhe. Yibo bonke labo bantu. Okay, asifundeni-ke manje iy'ncwadi-ke esovala ngazo-ke. Uma ufunda Isambulu chapter 5, Isambulu chapter 5 uverse 9 noverse 10. Ahlabelela igama elisha athi, ufanele wena ukuyithabatha incwadi nokuvula izimpawu zayo, ukuba wahlatshwa wabathengela uNkulunkulu. Akayithengeli yena uJesu, ubathengela uNkulunkulu ngegazi lakho, abavela kuyo yonke imindeni nezilimi nabantu nezizwe. Wabathengela uNkulunkulu. Bathengiwe labantu. Bathengwe kuphi laba bantu? Bathenge emndenini yonke, all tribes, all languages,
all peoples, all nations. Wabathengela kuNkulunkulu, wabathengela uNkulunkulu ukuba babe ngabaNkulunkulu. Njengoba bebathengela kuNkulunkulu njena, yini inhloso? Verse 10, wabenza babe ngumbuso, wabenza babe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu wethu, babuse kuphi khona? Emhlabeni. Leli verse ke lihlanganisa, lisonga, liqeda yonke into bese ngishilo kule video. Abantu bonile ngenxa yesono, baphuma embusweni kaNkulunkulu, umbuso ovela ezulwini. Bangabe besabuswa uNkulunkulu, bangabe besaba wona umbuso kaNkulunkulu. Bona babuswa uSathane ne-idea yakhe nomqondo wakhe, nokucabanga kwakhe nokwenza kwakhe. Babuswa yizwe lobumnyama, babuswa ngemithetho ephambene nemithetho kaNkulunkulu, eshayisana nemithetho kaNkulunkulu. Then manje uJesu ke yena useyababuyisa laba bantu emhlabeni wonke, ezizweni zonke, ezindaweni zonke, ezilimini zonke zabantu. Ubabuyisela kubani manje? kuNkulunkulu. Ubabuyisela kubani? kuNkulunkulu. Ukuthi ubenza manje babe yini? Ubenza babe umbuso again. Lo mbuso ungabapristi, futhi bangabapristi. Kumele babuse kuphi? Emhlabeni. Bangumbuso, bangabapristi, bazobusa kuphi? Emhlabeni. Abantu abasindisiwe lapha, abantu abazelwe kabusha lapha, wonke umuntu osindiswayo, wonke umuntu ozalwa kabusha, wonke umuntu ophendukayo, ma esedela konke, adela umbuso walelizwe, adela impilo yalelizwe, adela impumelelo yalelizwe, yena uba ngumbuso kuNkulunkulu. Asikashayike isikhathi ke manje sokuthi abuse lapha emhlabeni, ngenxa ukuthi kusewumshikashika, umzabalazo, ukuthi kubuyiswe nabanye phela abantu kuzo zonke izizwe, zonke izilimi. Ingakho inkosi uJesu ke inikeze the greatest commission, uMatthew 28, ukuthi hambani nenze izizwe zonke abafundi, bese nibafundisa phela impilo yasezulwini, impilo yombuso obuswa uNkulunkulu, umbuso wezulu, umbuso wasezulwini, umbuso kaNkulunkulu. Babe umbuso ababuswa uNkulunkulu, babe umbuso obuswa uNkulunkulu. Libafundise ukugcina konke. Kusenziwa lo mshikashika ke njengamanje. Then mase kuphelile lo mshikashika, zobe sekugudluzwa bonke abanqabile ukuthi benziwe babe umbuso. Then bese laba ke abavumile sebeyabuyiselwa back, ba-restorishwa, bazobusa kuphi? Emhlabeni. Ileyo ndaba emnandi bazalwane, masikhuluma ngevangeli lombuso kaNkulunkulu. Inkosi yomusa isibusise. Amen.